Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo. Uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekwehle umshophi endaweni yaseSithama khona lapha endaweni yaseThembisa. Njengalokhu sithola umbiko othi owesilisa oneminyaka engama-49 ubudala kusolwa ukuba ke udubule intombi yakhe eneminyaka engama-37 ubudala 37 ngaphakathi ke emagcekeni noma ke kulo igumba bahlala kulo. Kubeka ukuba ke kube naleyo ngxabano eyaye nje ibe khona phakathi kwabantu abasuke bengabantu abathandanayo. Nakuba ke kungaziwa ukuba ngabe ingxabano iqale kanjani kulona igumbi okuyindawo abayiqhashile khona beluke endaweni ke yaseSithama. Indawo ke lena esendaweni eyisitalade esibizwa ngokuthi Shilwabusiki Street. Abezimo eziphuthumayo babizelwe endaweni yesigameko babese bebamemezela bobabili laba njengabantu asebethule uma befika kuyo indawo yesigameko. Amaphoyisa esiteshini samaphoyisa eThembisa nawo ke abizelwe endaweni yesigameko kanti ke azobeke esephenya. Lesi sigameko ke siwashaqise kakhulu amalungu omphakathi njengalokhu ke naloyo omunye ke okhona ke kuyona le ndawo uthi ke umuntu obengekho esemsebenzini uthe mayebuya wabuya ke naye ke sebona ke kugcwele abantu engazi ukuthi ke ngabe ke kwenzekani. Udaba ke lolu selilandelayo nathi siyithembisa online. Uma kuba neminye imininingwane evelayo sokwazi ukuthi ke sishicilele ezindabeni zethembisa online. Ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Izithombe nemsindo siqoshelwe uDerek Phukela shot by Hauser ebamisene noSihle wakwangweni endaweni ke yaseSithama khona lapha eThembisa.